Unjengomuntu nawe usefana nothwele ngoba elandelwa ilezi zinto athobudala kodwa ngomthetho kunale ndoda kuyiyona emshadise nalento ukuze yona iqhubeke nempilo yazi ukuthi yebo into eyinunu yakhe noma isilwane sakhe sasinayo umuntu omakoti athobudala iyona lento efanele sidile namasabulala lento lo mama izophuma lento basho njalo. Siyakuza yazi mama. Yebo baba. Uvile mama. Yebo. Wahamba eyolashwa wafika walanda ukufa. Walanda into yomuntu othwele kodwa ethi uyalapha. Kwathiwa akayisebenzise lento wayisebenzisa wayidla lento kanti inethambo lomuntu. Uyena lo muntu ambone emaphusheni. Alale naye abenqunu lo muntu ayiveze kodwa umnikazi walento ile yanyanga. Eyayithi yamlapha. Noma esethi uyabuyela futhi umfaka ezinye izinto ngaphezulu. Wasezomqedelela ke semnyise emathuneni wayese introduce